Right, this is Novotin 10 Shop iChannel. We are here at Loftus Stadium, Mamelodi Sundowns 3, Cape Town City, North. Babu Njev. Yebo baba. Are you good? Hayi khona mfethu mina hayi. Good. Yeah. Uphila kanti ngiyakubona nje. Hey usujahile so ukukhuluma ngezakho. Uzikhipha no jabulile. Yeah, ngijabule kakhulu mfethu igama lami hayi bra observe for DK branch. So lesho into ezoyisho lana yazini. I know well kube nokubhayiza kule game leya sidlalile manje so so sijabulisa abantu abaningi kodwa lokusalayo akusho ukuthi no ke man ukube man mawudlala ibhola elunjani egroundeni mawuqala ukora uthi winile awuwinanga uya leader nabo laba manje baba lapha yana asho ukuthi manje bozothatha elunjani ilunjani ibethwe PSL ba leader obali osho ukhuluma ngePirates. Yes, siyafika isikhathi sabo sizoba breaker siyantshela sizoba banishiya ngo 3 points full. Uyabona ke and laba yakhona boy drawer mina niyowina sengiqalile ke seniqalile manje indaba yami sengijwayele ngesikhathi yepulukwane uthe uyowina bafika bakusurprise abafana manje. No lapha yanomba niyazini nizame ukujabulisa nyana epulukwane ngoba abantu basekhaya yabona so kumele nizama hayi abantu balekaya amatsonga akithi so kumele nizama kubeni manoni bacakisa nyana mara ntsena hayi siherile bona yaphoswa amanyunyu. Mara when it comes to football you don't tsakisa your opponent. Yeah but I know well because now the whole of South Africa was very happy. Mamela yabona yini yabona yini Saturday niwenza imhlolo eFNB Saturday niwenza imhlolo eFNB no Chiefs hayi angeke ibuya Chiefs angeke ibuya vela menhlali yacho vela iyodliwa vela ngiyayikhipha vela yabona le kunjani lelo tshwala lo niyophakamisa uzophuswa yini Like James siyabona kakhulu.